Singaqala sanibonani babukeli okhulumayo kophila nakwazi iqubu osuka ehhovisi lakwaMasipala under local economic development. Silapha ke namhlanje siwumkhandlu under umeya wethu ubaba uNdabandaba sizo supporta umdlalo wamanzi. Umdlalo wamanzi ke sesiubone endaweni eziningi especially kompangeni nakomsinga. Nathi ke sunongoma cha sithe singasali ngaphandle siwuMasipala sikwazi ukufaka isandla. Lento ke izokhiqiza kakhulu umnotho waNongoma ngoba sinabantu abasuka koPotchefstroom, sinabantu abasuka komsinga, sinabantu abasuka koShowe, sinabantu abasuka kompangeni ukuthi bezophakamisa igama lakithi kwaNongoma. So sithokoza kakhulu nje siwumkhandlu ukuthi izinto njengalezi sikwazi ukuyilekelela under leadership kwabamndabandaba. Siyabonga kakhulu nje isandla uMasipala asenzile ukuthi ezohlanganisa umphakathi kanje nabantu kunomama nje abaphekayo nangaphandle abantu babona nama-container bazokwazi ukubenefita from lo mdlalo. Siyafisa ukuthi imidlalo njengale ngoba kuyisiqalo kungabi isiqalo nje kuqhubeke njalo ukuthi imidlalo njengale siyayidinga siwumphakathi waNongoma. Siyathokoza kakhulu. Iphono ophelele ubhuti wayekathi athi ngemizini angibona kube judge lami Singandawonye.